Eish. Yabo. Athi umbone. Ubani Precious awuba umuntu. Okay, yima awuthi ngicela ifoni yami ke. For in, angithi sisacheka la. Ngani ucheckile mfethu? Bani uPrecious ubani? Kwenzakalani ngawe noPrecious? Eish. Endipe. Khuluma baba, khuluma umile yini wakhuluma. Mayele awuthi vele izolokhi. Ngicela ukuringa nomuntu wami. Ringa nomuntu wakho. Bani uPrecious chaza ubani? Sondelani sisamo sizokusondelela athi ya khuluma kubani kuPrecious. Hey. Precious one ma ish. Ubani uPrecious wena? He? Ba Precious. So necessary uzoqhubeka ujole nalo nje umbone ukuthi udlo Precious. Ngicela ungithathele uthi Precious mfethu. Tapha uthi lapha. Sibone ukuthi no. Dog. Yima. Yena no Precious abacelani yini uma ngikompa. Serious mate, sihlale say one dog is no Precious. Yeah. Ma Akumele manje mfethu sikhulume ngihlala naye. Ukhuluma naye uthi I love you. No, like khuluma naye sex. Like she's the only person engimaziyo from that building. Oh, okuyena wazi sex. Bonke laba abanye bayazi sex as yo. Yo.